Hhayi, bekumele ngidle. Yo, hhayi ngeke phela, ubheke uyakubulala nje, angishiyeli nesishebo. Oh, hhayi. Phanga kodwa kusiza. Phanga. Hhayi. Angcono ngoba ngidlile. Ngiqoqa nje ubhebe angakafiki ngoba manje isishebo yena akangishiyeli, udla wonke. Hhayi. Usebenza kanzima ngakho umuntu akatholi nanesishebo. Ah, hhayi. Bheka. Zobheka. Zamanje ubheka. Ha ha ha. Oh, sesenza kanje la ekhaya manje. Ah, So udla ngekho? Eish, ah, babe, akusile into oyicabangayo. Yeah, but so udla ngekho. Yo, asikizi, babe, asikizi. Ah, bengithi nje ngithi ukubambisa kancane. Ubambisa ini? Ubambisa ini ngekho? So udla ngekho wena. Uqale nini? Eish, asikizi, babe. Angithi ngithole nje something ngaphandle nje emajiteni, ngathi nje ukuhlanganisa nje la endlini nje, njengoba sengibona Cha, uyahlola. Yazi sengibulala. uyahlola. Hawu, uyahlola shem, uyangihlolela. Uyangihlolela. Asikizi, babe. Ngoba mina ngilambile, ungalibeli ungibamba ngilambile. Zama ke plan. Hawu. Usukhona ukudla ngekho wena. Njengoba ngisho nami amajita ami yiwo angizamelile iplan, njengoba sengibona sengidla nje, ngathi nje singithi tiye nje la endlini fast nje. Kanti usebenzani? Nami angazi. Usebenzani? Nami angazi ngoba phela ukucelile nje ishebo nje, ukudla akukho endlini, wena wangenzela nje amaphepha nje ekhaftinini, ngingayi-understand. Amaphepha? Nami bekumele nje ngenze something. Amaphepha? Ngihlanganise. No, kumele ugudu ubheke la emakhabetheni. Akunashiba, ishiba sikho, bekumele ngenze njani ke mina? Ngiyipheke mina. Eish. Asikisi baby, asikisi, ngizokuzamela nje something because nami ngingathi ukuhlanganisa, kodwa ngizokuhlanganisela kona kuhlangana. Ungabusahlanganisa, ngiyahamba ngibuyele endlini. Kuzohlangana. Ah, Kuzohlangana. Kuzohlangana.